Kodwa lana sithina sami asazi ukuthi umuhle kanjani. Okay, bese-ke wena uyangitshela inkinga yakho. Yini ushiswa yini lo? Le nto yakho efuna ungibekela umthetho. Sesithandana isikhathi eside kangaka akakangazi mina ukuthi njani. Cha kunjalo. Uthi ngiyafisa ukuthi nawe uyiphathise kwabo bonke abantu besifazane abakholwayo abamesabayo uJehova. Kodwa mina ngikaze ngikufihlele kwasekuqaleni ukuthi ngiphila impilo enjani ngake. Khona kunjalo kodwa kuyenzeka ukuthi abantu bashintshe. Inkinga-ke usukhuluma ngabantu la. Mina bengisisakhuluma ngami. Mina ngifani nabanye abantu. Ngiyakuzwa. Ngakushela ngazi ukuthi uyinitshe. Kodwa phela awunakwenqaba yonke into engiyicelayo. Ngilalela. Sacela uhambe ekhaya uyobona umama wakho. Uyakudinga Landi. Ngiyazi awumfuni bla bla bla. Ziningi izinto ongayichaza ngalokho. Kodwa hamba ufike ujike eminyango umbingelele bese uyabuya. Lokho koba nesibusiso. Ngizothola nina ngalokho. Cela noma yini. Noma yini? Ya noma yini nje oyithandayo. Okay. Mina nomnganami uZinhle sihamba seklabhini namhlanje. Sofike siphuze kodwa. Deal? Ayi. Okay. Kulungile kodwa siyacela uyiphathe kahle. Ungayenzi into yokulima. Yes. Deal. Yini manje? Usonke nje nje umculo la. Hadi ngiyafunda oh. Guys, nizibuye. Niphuma phi ngilindile. Lalela Zinhle. Uzomele usho uma uzoza kwami oh. Nge lento yokuthi ngifucisa ufuhlelekele endlini yami nje ungashongo. Ya sengicishe ngafonela ex yami eyisosha ngafonela nephoyisa leli lami phela. Hayibo. Serious. Ngithi gcwele amaphara le endlini yami bese misele awuzobulala umuntu ngesibhaxu kabi kabi. Hawu. Hayi Zinhle. Sabona ukuthi Saphuma. Zokushiya kancane ngiyabona. Okay, sure. Awusho ke uxoshwa yini endlini yakho nje ukuthi uzofundela la kwami? We oh, kunomuntu oqeda ngena ngena kwamakhelwane. Hawu ma, uvela bangisicefe nesidingo sere ngithi ngiyafuna. Omunye phezu komunye, oh, omunye phezu komunye wani wena lowo oh. Afe ngicasula hayi. Question 2, ungene kanjani la? Hayi ke sis, engathi uyakhohlwa phela ukuthi before wena ulethe leli furufuru lakho, mina bengihlala la mntu. Tu. Hayi phela usahlala sisi. Okay, bami kuzomele bangithinte. Awume ngokhiye oh nayo. Awusho ke manje intshebe yakho leyo. Ngivumile seklabhini kamama. Yes, uvumile. Oh. La sizobe sibuya ntani? Sizobe sibuya. Ethu nje sobe sinyisa from Mjondolo to Palace. We ona from the palace to the world. To the world. Lalela ngizobuye ngibone incwadi. Ngizobuye ngibone. Zama, zama, zama. Kusamele samsolungisela ukuhamba ntani and ngizogqiba leya ngubo. Sambe. Unuka insangu. Eh, ngizongangibuza into oyizwa kahle wena. Unuka phu. Ubolile. Hey, ungangitsheli leyo nto wena. Ngibole ngiboleni. Yazi ukuthi ubaba wami angimazi mina. Baba ongizalayo angikaze ngambona. Mama wangifebayo-ke emselele emjondolo. Yini wena uzongitshela leyo nto mina ukuthi ngibolile. Aha, hamba la. Wazi. Yamnyanya kabi lo Zinhle wakho. Hlanganaphi noZinhle wena? UZinhle umngani wami. Yazi vele ungishiye nje uyingiyeke phansi ngiqhube nempilo yami. Ngeke uze ungiyeke impilo engiyiphilayo wena. Izwa nje uNkulunkulu wami, awuzwa nje. Noma ungambiza lo Nkulunkulu wakho uze ukhulume izilimi uma uthanda, unamsebenzi. Ngiyaphuma la ngiyakushiya. Kosanini unuke utshwala nensangu. Yazi wena TQ awuzazi ukuthi ufunani empilweni wena. Awuzazi. Okuqala kusasa lokho kusayo ngiyakuma wena uthe ngiye khona ngenza into efunwa wena kodwa futhi uzo hey ungiyeke wena hamba la. Hayi vele uhambe ngampela mina uzongicika wena. Kusiza ukuthi uhambe ubone umama wakho uzobe usunengqondo Good night baby. Ambofa. Ambofa sala la. Ambofa. Wena mntama ulingani kodwa leli kabishi lakho kodwa. Hawu kodwa sisters, yazi sakuvuma. Ngiyamthanda uLandi. So nginethemba ukuthi usazoshintsha. Uyazi ukushona kababa kuyamhlukumeza uma. Mangashona wena, shuthi mina ngisale ngeyintanani emhlabeni. Kodwa sisters, uyisho kanjani lento into enjalo? Indaba ukhuluma ngokufa, sebenze njani? Yabo uma ungamyeki, ithuna liseduze, uzofa. Mina ngizosala noba. Khona uqinisile yazi sisi. Hayi ithuna lendoda hlohlezi liseceleni kwendlela nje. Lalela mntama, yabo la emhlabeni kunezifo kuyafiwa. Yabona nje uma uzoqhuba nalo wageli, thina boqwabe sabantu abayithandayo, abayihloniphayo. Futhi nje thina that girl it's not healthy for you. Khona uqinisile yazi. Kodwa manje ngiyamthanda uLandi, ngenze njani? Ngiyabona ukuthi uma usumkhohliwe yazi. Ngiyabona usumkhohliwe mase akubone nje lela phara lakho. Hayi uyolibhula ngejinga imvubo boy. Uhlekani uyamazi nje uma uthi ayishaya imvubo mfana. Sisters khululeka, ngeze ngilenze lelo phutha. Ngikhombisa umama uLandi ave hlaza kabi. Yabo ngalelo langa kudela impilo yakho. Dela impilo yakho. Awushoke. Hamba kanjani kodwa ke ke. Ngokwempilo yakho. Hayi le phara lakho. Hayi ngizoba right sisters. You enjoying yourself, huh? I can see you money to buy some clothes now. Ah, Robert, akusinto etheni. Into nje yokucisha ukoma. You'll be smoking my weed. Where do you think I get the money to pay for all this? Nkulunkulu wami, usukungipha nje. Awukazi usho ukuthi uyangidayisela. Hi man, don't let me blow the shit out of your head. Okay, kulungile ke. Ngikweleta malini? Give me your friend as a price. You do that, I give you free weed and I think we're fine then. Hayi ngeke Mthiza, umnganami uzomenzani umnganami manje? Listen here. I'm not gonna hurt her. Small business and big profits, and then we're fine. Hayi ngeke Mthiza, hayi ngeke Mthiza, inzima nje lento ofuna ukuthi ngiyenze manje. Hey, listen here. I've been paying your bills forever, taking care of you, paying your school fees. Where do you think I'm getting all this money from? You know what? Our sis, seems you're not grateful here. Take this and clear your brain. And I want to hear from you soon about this, okay? Cool. Ekhaya. Yibo, kuhlala kanjani endlini enje? Kuvalwe namawindi, amakhethini, ku-stiff nje la endlini, ku-stiff. Angixhophe ilanga. Ngivale. Ngiyagodola. Bandla ngeke. Awu Landi mntanami, usubuyile? Hayi cha, angibuyanga. Kuyi-boyfriend yami ayishongo ukuthi ngize la bengeke ngize. Oh, ibukeka inenhliziyo enhle bo. Ubani igama layo? UTQ igama lakhe. Akukho kuba nenhliziyo enhle ukuthi nje uyaphapha. Awu, hloboni igama leyo? Uthemba qwaba igama lakhe langampela. Ukuthi nje mina liyangibhora ingakho ngimbiza ngo-TQ. Awu, ubukeka efundisekile uTQ. Awu ngiyabonga Landi, ukubufikile uvele nje. Awu nawe-ke usuzolokhu umenza celebrate no-TQ. Ngiyabonga mntanami ufikile vele. Ngisahamba mina sekuphelile bengizele la. Sekufike la ngicikeka khona. Ngicela imali yami. Awu bakithi. Uthi ngithathephi imali yakho? Namhlanje ngithi angihambi ngingaphethe lutho. Ngimfunga udadewethu Alzina swaba amathamba amhlophe. Ngiyayifuna imali yami. Wemfazi indini. Angenqabi inkosi yami nemali yakho. Kepha iyona engekho. Uthi ngithathephi inkosi yami nje bangizigulela nje. Lalela ke. Ngoba ugula abafana nawe kulula benziwa kanje. Ngithatha ngempela. Ngeke ngidlale wena umntaze bantu ubhizi la. Ngeke ngidlale wena. Side lesikhathi lesi. Ulalele lapha ke futhi mfazi. Ngikunikeza izinsuku ezingama-30 kuphela, only 30 days. Imali yami mungayibuyisi, ngiyabuya ngizolanda okunye la. Uyathula nje imali yami yapha. Ithathwa ngabantu. Khona nje. Hawu kodwa wena usungamane uhambe nje. Ungasabuzanga nempilo nokuthi siphila kanjani. Nathi sikwazi ukuthi uphila impiloni. Hayibo, ufuna ngenzeni wena? Ngihlanganaphi nje mina welwazi ngento enzeka la? Akusoze mntanami kwaphela ukuthi ngiyakuzala. Ngingunyoko. Futhi akekho omunye umama ophinde ube naye. Hayi, anginamama mina ngokwami ukwazi, anginaye nje umama. Awu kodwa Landi mntanami ngakwenzani ungaze uzonde kangaka? Lengaxoleleki. Ukuthi nje uyi disgrace empilweni yami. Nayi inkinga yami la ikhona. Landi Yini nje lwazi wakwayenza empilweni yami engingabukela kuyona njengomzali wami? Ngithi ngiyakhona okuhle okwenzayo ngaphandle kokuthi ungifundise ngokufebe. Hayi. Awu bengakazi. Akukhipha kusaseswini ngiyakutshela. Wayekelani pho? Wayekelani? Angithi wangengiswa yikho ukuthi ufuna ukuthi ngibuke lamahlazo lawa akho wenzayo. Hayi inkosi ikubusise ngalawo mazwi mntanami. Hayi siyohamba kahle. Bonke ukuthi impilo vele. Vele kwakuzala bephoqiwe. Bye bye. Yini, ungena ugulude nje, khohlwe inyoka yini? Uke nje uphinde yezwa, ngxambukele endabeni zami noma ukuphinde uyogcina ungibona lelo langa. Ngiyakutshela. Kodwa babe, ungakusho kanjani lokho? Ngoba mina nawe sesiyafana nomuntu oyedwa. Kodwa TQ kuyoze kube yinini ngihlezi ngikutshela into eyodwa njalo. Angimudingi uma empilweni yami, angimfuni loya muntu wesifazane eduze kwami. Babe, sizomdinga umama wakho uma sekufanele ngikulobole. Ini yona? Ngamane ngingalotsholwa-ke mina. Uma kuthi ngizolotsholwa kulowo, ngamane ngingalotsholwa nhlobo. Kodwa babe, uyazini, iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zakho zande ezweni. Umama wangifundisa into eyodwa, wathi abazali bayawenza amaphutha abacasulayo abantwana babo. Kodwa noma kunjani, noma ungamzondwa kanjani umzali wakho, ngelinye ilanga uyamdinga. Iy'busiso zakhe sizozidinga. Hey, akukho sibusiso ozosithola kuloya muntu wesifazane, asikho. Okay. Ngiyacela ukusihlonipha isinqumo sakho. Ningiphinde ngibangele isicefe ngendaba yokuthi uyekini. Okay? Okay. Ya baba yo. Namba aze sikwazi phela ukuthi sibe sithintane. Sithintane lihamba. Hawu sisakazi. Usho ukuthini manje? Cha, ukuthi angazi bengazi mina naye khona esikuhlanganisayo lokho kungenza ukuthi siphinde sithintane futhi. Kanti sihlanganiseni vele? Kanjalo nje mfethu. Usodlala ngemizwa yami. Oh. Kuhle mangabe nina abantu besilisa nidlala ngemizwa yabantu besifazane. Sekubuhlungu mangabe mina ngidlala ngeyakho. Ayibhadi-ke le. Angiyexoxela amagwaba bechobane. Hey. Ngokuya emall, uyabuya phela. Ufike ume kancane yazi anginasikhathi sokuxabana nawe. Hayi, iyangimangaza ke le. Le yakho. Manje awusho. Ama-calls amangaka nje wayenthi ungawabamba. Angisinakho nje usuyangibona manje. Awusho ngale nto ade uyifonelela kumina. Angithi usuyangibona. Yazi, ukube nosathane engakuqondi nje wena. Yini kanti kwenze njani ngawe? Yazi wena, wokugcina ngicela ungitshela lamasimba ongitshela wona. Cha siyangiphoxa. Awusho. Wakwangithanda kodwa? Ya. Kodwa kwele minci izongibangela yona izogcina ngingasakufuni. Yinje okay. Nico, kwenzakalani la? Ngikuthi wangiziba nje manje. Ngisazula-ke mina ngiyisikhathi abantu abatetemayo. Sikhuleka kuwe mdalo wamazulu nomhlaba. Amen. Amen. Ake sizwe sisi, uthini efisa sikusize ngayo? Hey, nginenkinga bhuti. Inkinga yami yona ayincane neze, inkulu. Okay, musaba ukusaba ke sisi, khuluma, ungabi namahloni njengoba ngila ngikhona la ukuthi ngilalele lezo inkinga kanjalo ngikusize. Okay, inkinga yami kunalo bhuti lo engithandana naye. Ngiyamthanda, nawe uyangithanda. Kodwa inkinga ifike ibe sekutheni la, uma ngibona umuntu wesilisa, ngambuka ngamhalela. Ngiye ngifise engathi ngayithola senginaye embhedeni. Okay. Bonke labantu laba ngiyalala nabo. Yo. Okay. Ngabe u-addicted wena? Singayibeka kanjalo nje. Ukuthi u-addicted. Pho yini ke wena ekwenza ukuthi ube exposed kucansi if you're not addicted? Angazi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi isizathu esibangela konke lokhu ukuthi ngisemncane umama wayenokushintshanisa abantu besilisa phambi kwami alale nabo ngibuka. Lokho kwahlukumeza kakhulu impilo yami ngangokuthi nje uma ngiyamzonda angikwazi ngisho ukumbheka emehlweni. Okay. Iyona into ezoba inkinga ke leyo sisi uma uhlala naye. Cha. Mina naye asinabudlelwane. Engathi indaba yakho kuzomele siyiqale ukuthi wena nje udinga ukuthi uqale uxolele uma wakho kuqala. Angizwanga. Njengoba ngisho nje siswa ngoba mawuxolela uma wakho izinto iqala la iqala fanele ilunge khona kuqala. That is impossible. Siswa kufanele ulalele la. Awukwazi ke phela ukuba negqubu noma wakho wena yabo, because mawuba negqubu noma wakho kusho ukuthi lento izokwenzela ukuthi wena ube nenzondo. Ingakho ngithi mina fanele siqale wena ulungise indaba yakho noma wakho nje. Lalela la. Uma wayimosha impilo yami yezwa ngisemncane and akukho lula ukuthi ngikhohlwe izo zonke lezi zinto ayizenza phambi kwami ngibuka. Kumsebenzi wami ukuthi ngitshele iqiniso and kufanele ukwazi ukuthi iqiniso uzokukhulula ngoba manje ufana nomuntu ophethe ilahle. Ya uzonda uma wakho kodwa inkinga leli lahle lishisa wena. So ukuze izinto zakho zilunge dedela le angle onayo and go back to your mom uzehlise ulungise isimo noma wakho and then izinkinga zakho zizoncipha. Kuyacaca ukuthi ngimosha isikhathi sami ngokuthi ngize la kuwena ye? Yazi sisi wami. Okay, wahamba usisi. Anybody's home? Oh. Ungangena baba. Hawu wayibona namhlanje imvunulo yakho uphumile emkhithweni. Hayi, ngibona ngayigqoki namhlanje ngoba vele awuthandi. Hawu. Hayi, yazi kanti bengangijabulisa ukubona ugqokile. Hayi, bo serious? Ngempela. Yazi wafika kahle kade ngisanda kwenza kulungisa ukudla. Ngathanda ukuthi ulambile. Ngiphekile. Ngipheke ukudla okumnandi ozokuthokozela. Wow. Manje ngihambe kanjani? Ngihambe kahle ngikhathele. Yo, namhlanje ilanga belishisa. Cela sicimise sivale. Baba uNkulunkulu sicela ukuthi sidle ukudla esikudlayo manje kade engile. Amen. Wow. This is so strange. Khona lokho. Wena ngempela leya. Yebo mina. Hayi. Angikholwa le engikwenza namhlanje. Yes. Ikhona into engivaliwe. Eish noma ngalivala. Ey, okay, ngathi umoya usifutha. Ngaphinde olivale vele safuna into esafuna ukuyixoxa nawe. Yebo mngani. Hayi. Kuyangithusa ke lokho engikubona namhlanje yazi kuyangimangaza. Kanti uma ungamangali. Yazi sithando sami, ngiyafisa nje ukuthi ubone ukuthi nami ngiyathanda ukuthi ngishintshe ngibe lo muntu wesifazane ufuna ngibe uyena. Yes, ngilalele. Ngiyibona yonke into esiyenzile. Iyinhle yangithokozisa. Hayi into encane nje. Nasendlini clean. Hayi, wazi wami muhle nawe. Yazi kuyangithusa yonke le nto ngiyayibona nje konke kuhle. Ngiyabonga. Kodwa angazi ukubuya mina ukuza la endlini. Hawu. Ngobani manje? Ngiyaxolisa ukuphazamisa udaba kodwa ngiyakucela sithandwa sami, ngiyakucela bandla. Ngicela uzame ukuthi uthole enhliziyweni yakho ungixolele. Cela ungithathe uyongibonisa umama wakho. Believe me. Mangabe ungakwenzi lokho, ngeke ngiphinde mina ngize la endlini. Kanti kuyoze kube yinini ngilokhu ngikhuluma nento eyodwa? Ngihlezi ngichazele ukuthi angimudingi uma ngeke ngize ngikwazi mina ukuphindela kumani. Landi. Uwumuntu onjani wesifazane? Ongamdingi umama wakho. Yonke indawo kuma social network abantu bayabhala ngomama babo. Wena umuntu onjani? Ongamfuni umama wakho? Omfuni unyoko? Mina ngizokuthemba kanjani uma ungamfuni unyoko? Thank you. Kade ngikutshela ukuthi uma wami akafani nomama babanye abantu. Uma wami ngeke futhi azafana akafani noma wakho. Uma wami uhlukile. Angimdingi empilweni yami. Noma ngabe kuthiwa uma wakho isifebe, noma bekuthiwa unondindo, uphuza utshwala isidakwa. Kodwa unalo igunya elokuthi wena umthuku umama wakho. Ngizokuthemba kanjani mina uma ngabe wena ungamfuni umama wakho? Oh understand, yes I understand. Ngenze njani ke mina? Ngenze njani? Njengoba ngishilo nje ngifika la, angibuyi le ndlini uma ngabe wena ungangikhombisi umama wakho, singakayi kobona umama wakho. Cabanga ukuthi mhlampe siqedile. Ngicela ukuba ngiqhubeke uhlale phansi udle ukudla kwakho soyixoxa leyo ndaba ngeke phela uze uhambe manje. Ngiyacela baba ngicela uhlale phansi. Kulungile. Ngizokwenza njengoba ucela-ke. Sizoya kobona umama. Wow. Ngiyabonga. Hey, listen here. I'm giving you just 2 days to pay my money. You fail to do that, I promise you, you know where I am. Hey, Ale. It's like I'm sick and tired of you making me cry now. Why are you giving me that attitude? You're supposed to be fine with everything that we've been discussing now. Now I'm sick and tired of waiting. Robert, ngiyacela bandla. Ulandi akusiyo umuntu ovela abhayiziseke nje. Ngidinga isikhathi. Isikhathi esincane nje uzoyenza lento. She's your friend. It's very easy for you to convince this girl. She's your friend. Yebo, kunjalo Nkosi yami, kodwa ngizodinga isikhathi. Listen here. Get this done for me. I never came to South Africa to make friends. I'm here to make money. So if you're tired of this, I think you know what I can do. Because now we have it. So give me your friend and you're fine. Everything's gonna be sorted. Yo, ngisakhathele. Uphumaphi? Ngiya ku-Robert O. Angazi nokuthi ngifuna nje. URobert. Ngoba ngazi wena uhlangana nje nabantu besilisa usuyajola noRobert. Ha, mngani, uRobert pho. Ana o. Yabona uRobert, umuntu nje engixhaphazelela yena. Asijoli da, hayibo. Bo Zinhle. Yabona manje ngasudlala setsheni efayo. Phela uRobert asiseni into ongavele nje udlale ngaye. Hayibo. Awukahle o. Angithi nawe uyasiphila kayi-one. Lalela o, ziyawa namhlanje kaRobert. Asambe ninja lapho, sibangene, sibangene. Ngizongixolela yazi. Ngithembisa ukuthi TQ ukuthi ngeke ngisayenza lezi zinto ade sizenza ne. Oh, kwangithi mina nawe samaninja siyahlaphazisa nje. Ah, oh, ngixolele ngempela yazi ngeke ngize ngisakwazi ukwenza leyo nto leyo. Yazi cela sibe sikhuluma isikhathi yangishiya. Khuluma ku WhatsApp ne? Hayi mngani, sengibonga nje ngento eyodwa nje yokuba nomasingcwabisane. Umasingcwabisane phela ukhiye. Hey, usho impela wangisiza nami mnganami, wangifaka kuyena u-Owethu. Sonke sesizongcwatshwa nguyena. Hey bo, ayibalekile bangani masingcwabisane ngempela. Bona nje ulandi nje udliwa ligugu lobusha le. Kodwa naye mzukwane wafa, uyobuya kubizwe mina. Ey, liphi lelo demoni lengane? Hawu myekele umntanami boy. Usabanje igugu lobusha. Kodwa naye kumfico wasificayo. Semhlabeni la. Hey, emngani. Liyomshaya idlozi. Angalahla unini ekhona. Ayintabeni. Usho uliphinde ngempela makhelwane. Hayi lo mshaya impela. Hayi azizwa phela lezi ngane zethu. Hayi futhi yona le yami. Hayi ngiyabonga. Hayi bo impela. Hayi sizocela ukushiya ngoba sisibonile impela makhelwane. Siyosala makhelwane. Selo ngibonge kakhulu bangani bami ukufika. Hawu ngibonge Nkosi yami nokunakekela kwenu. Hawu senohamba kahle. Hayi umkhulu mkhulu. Nihambe kahle. Ngibonge nemkhuleko yenu. Yebo. Amen. Hayi abe ngcono. Mhlawumbe uzoshintsha. Amen. Wena wimpintsha miskin sami dala sasikhudla mnganami sasishaya. As you can see, you are not loyal at all. You are such a sticking bitch. Where is your friend now? Robert, nkosi yami, ngidinga isikhathi esincane. Ulanda inkinga yami ukuthi unale boyfriend yakhe and iyamhlanyisa. I've given you enough time. Do you even know the importance of time ever? Do you know? You have no idea of the importance of time. Hey, sis. Ngiyazi bandla Robert, kodwa ngiyakucela phela. You know what? You've been sick. Dealing with drugs, smoking my money. I'm losing a lot of money. You have to understand this. Ngiyakucela bandla Robert. Hey, listen here. When next I see you here without your friend, it might be your last day on this earth. I promise you. Bebeza. Uyagijima nayo i-strike. Yazi nathi ikokorosho khona lento uyifakile. Alikho vele ihle kanti. Manje leli kushuthe ngaphesheya manje khona. Umshayi manqa. Sengihamba futhi. Hawu. Sehamba la. Ya. Semnandi yana sacosha imoto nje. Ngokwesingaki? Come on, uyazi. Ayibo, deli nantweni. Temnandi yaphindwa. Ayibo kahle. Ngihamba manje. Oh shit. Oh, sekwenze njani ma? Phela ngiphuthuma endlini manje. Hayibo, phela ngingajabula ngasiyilengise le ndoda yakho, isiphazamiso. Oh, denke. Abanye abantu. Hey. Awubhebeza. Ngazi sobuya woza. Kuthi wenzani vele? Hawu. Kanti inhloboni. Oh. Ubani Sakhile? Khuluma nawe wena. Ubani Sakhile? Ahamani wena unondindwa kabi. Awunendaba nabanye empilo zabanye abantu. Ubanjwe igugu lobusha nje aha. Impilo yami akusiyona eyakho. Pho xakwe yini ngibanjwe igugu lobusha? Awu. Mkhwekazi, ninjani? Hawu, sawubona ndodana. Ninjani kodwa empilweni? Ngiyaphila ma, wena? Hayi, kuphilekile. Ngiyaphila, ngiyaphila mntanami. Yajola yodwa ma emsebenzini wakho omusha. Umshana wami akakuhluphi. Hawu, kuyajwayeleka ndodana. Hawu, umshanakho inkosi yomuntu. Hawu, phela ngiyaqala ukuphatha umntana olunge kangaka. Hayi, ngiyabonga ma. Ngicela ushelele iphasela lika Ami. Uzolithola uma esebuya emsebenzini. Okay ke mntanami. Awuthi ngilithathe ke ikhona ngizolibeka ubala. No, angiyabonga ke ma. Ake ngiphuthume ngoba nami ngiphuma emsebenzini sekulate. Hayi, siyohamba kahle ke ndodana. Ngiyabonga. Bakithi kodwa mnganami, uma sewuyinto nje isilele kanje embhedeni angisathandi. Kuyashisa nalo muntu umbathile. Nkosi yami. Landi oh, ngicabanga ukuthi ngcono uvele uyobona umama wakhe ekhaya. Uvele usawusuhlala naye nje kube uyena okugadayo. Yo, Landi, like seriously, oh ngicela uzibuke ukuthi unjani. Sekuphila amaviki amathathu wonke. 3 weeks ulele lana, a week nje. Ngiyacela goduka sisi. Hambe kumama wakho yena uzokwazi ukunakekela. Uyangizwa kodwa ukuthi ngithini? Goduka. Awu yakuhlula ke we girl. Manje uma ungabe uzohlala la mntu ucabanga ukuthi uzona kuba imina. Ufuna ukuthi wena uma usuqalile la ululeme uhambe ungishiye uhambe ugijime kule ntshebe yakho uyohlala nayo. Khohlwa mntu. Mina ngilindwe ama clubs. And ngeke nje ngize nginakekele wena. Wena goduka uyobona umama wakho. Hamba uhlala kini uyena uzokusiza. Bona-ke mama ukuthi khona la khona into ekuphathelile. Mama. Lezi mpahla ngithengele umlongo wakho. Ngingagema benenhliziyo enhle. Yebo, unenhliziyo enhle. Yabona-ke nawe nje ubusunemali banakekela abantu abangenamali. Njengomlungu wami nje izinjalo. Bayangilingana le? Yebo, yazi yayinhle. Hawu, kodwa empedeni wami mama, hawu. Ame kancane. Hawu. Ya, ubulala umbhedi wami. Kodwa yinhle ingubo yakho phela. Woza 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 kumana phela ukuthi uma kuyenze kahle. Ngoba phela ngiboni kahle usuxhuma nje. Yabona-ke, awuzweke. Ntombazane kamana. Ngani? Ngani ngicela ungithathele ubhiya efrijini. Ubhiya? Hayi boladi. Awukho nje lesibe sikabhiya. Uthini manje? Ngisesimeni sani-ke wena uma ungibuka? Usuzibizela ithuna-ke manje Landi? Ngani? Yazi nje uma ngicabanga lento efuna ngiphindelele kumanjondolo. Ah, I think I'm already drunk. Hayi, kulungile-ke sisi. Uzohamba ngolanda ubhiya wakho. Kodwa uma usufa, he, phefumulo wakho ungakulingi nje uzukuzwa ezandleni zami. Wa oh. Khobhiya ngalena. Ngiyacabanga ile ntshebe yakho ngicela ukuthi iyochitha konke. Ungayisho leyo nto mfethu ngoba Ngiyakutshela oh. Kodwa lalela ke. Nayi into oshoda ngayo sikhokha. Yini lena bese lokhu ucofacofa lapho? Yabona mfethu. Once wadla lento le. Yabo amasosha omzimba azogijima njengogesi ngiyakutshela uzovuka nawe kuthuthubala. Mina oh. Uzinhle usuwadla intashi mfethu. Awukahle oh. Ngithi nawe yazi ukuthi siphila kanye. Wafika ukuthi uNkulunkulu wenzani emhlabeni? Mina phela lento lena. Maphilisi nje mina ngeke ngize ngiwadla. Awe Nkosi yami awekho kubi isiyoyoyo Landi. Uzofa one day. Izwa lana oh kancane nje. Kancane. Qala wena. Avisiyoyoyo. Izwa oh. Kwenziwa njani? So lezi khala la isi right. Dot. Bona manje buka uzizwe usuyagula sithala oh. Vele ushukela into le uzoba right but Jen iyokulokuhlayela uzithobele nabagala yathi uzakwazi. Usiyakudala phezulu yakho. From Jondolo to the palace, from the palace to the world. Ma. So tired. Ngishilo ukuya bona namhlanje. Hawu ma, besingekho busy kakhulu namhlanje. Ni right kodwa nini? Hawu, ngeke ukholwe. Iqeda leza manje libhodlela. Hayibo, uthi uyadlala wena. Thina uthi isigubhu kani? Hayibo, uyadla phela insizwa yakho. Ayidlali. Uphi yena mntanami usabhekile? Ngicabanga ukuthi bese sindo wena. Uzumekile. Hayi ma, ngiyacabanga ukuthi noma ungakhululeka ngizoba right ngoba umntana ulele futhi unengane ekudingayo nawe ekhaya. Hayi, ngicabanga ukuthi ngizoba right. Hawu, elikangaka. Usho ukuthi nje usafuna ukuphumula nje? Ma, sithanda sami, khululeka. Ngithi sukwenze konke, ingane ilele. Manje ngizohlushwa yini? Ngiyabonga ma, ungakhululeka ngizoba right. Hayi, khululeka. Kuzodlula thethelela ngithi xola ngithi thethelela kuzodlula thethelela ngithi xola ngithi dlulisa baba. Landi. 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 Hawu Nkosi yami bakithi. Uwona sunje. Ihe, wawasiyoba nje. Usushawa umhlaba. Hawu Nkosi yami awubheke nje. Usohamba uyanabuluka. Singathi gundane libanje Ratex. Hey, kwabo ubusubuye nje usubuyela ukuzofa. Ningasiniki inkinga uma senibe nimeza usinike nizosinike inkinga sine simthwale. Asori mama Dladla, awumbona nguma? Eish, yazi abanye abantu awazi bahleli bengafi emhlabeni kufiwa kangaka. Umthakathi lo. Yebo, imhlola mina. Landi, Landiwe. Hayibo, vuka bo, vuka vuka. Hayibo. Hey bantu, Landi mntanami. Woza, woza sisi. Woza, woza, woza mama. Dodoma sisi wami. Dodoma mama. Dodoma. Ethi, hlala la. Hlala ke sisi. Hlala, hlala. Ew. Mama ngiyazi ukuthi awukho umusa ovela kwena ongifanele. Ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuxolela mntanami. Ngichitha isikhathi eside mama. Ngivalela ukudinwa ngaphakathi kumina. Lokho kwenza ukuthi impilo engiyiphilayo ingabi nako ukuthula. Ngize ngathatha amaphilisi. Ngithi ngizama ukuyibulala. Lokho ngikwenze ngacabanganga. Ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele ma. Awu ngiyaxolela mntanami, thula, thula, thula mntanami ngiyaxolela. Ngiyakuthanda ma. Ngicela. Ungixolele ma. Ngikulahlile. Ngesikhathi lapha ade ungidinga khona kakhulu. Igugu lobusha ma. Awukhululeka mntanami, nami njalo ngeke ngaba musha. Mama. Ngizocela ukuthi kusasa ungibize umfundisi. Mhlambe ukufika kwakhe la endlini ngawukhuluma umphefumulo wami. Hayi lungile mntanami. Ngizomfonela umfundisi. Uphi ubuhle ma? Hawu ubuhle mntanami. Ungale kwamabiyela. Njengoba ngisatohoza nje sengivesane ngimshiye khona asale selala khona. Othi ke ngiyokulungisela into edliwayo. Sorry, is this lady here Sinclair? Huh? Which room? Andiwe. Buhle. Awuphumele emnyango mntanami okuhamba udlala phana nabangani bakho. Okay. Landi. Landiwe.